Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Kristu Jesu. Amen. Sibonga uNkulunkulu nangale conference baba uNkulunkulu asivulele yona egameni lika Jesu. Singakayi bazalwane ezweni lika uNkulunkulu enhlizweni yami kunomhlabeleli uvukile. Ngicela sihlabelele kancane bese siyezweni bese siyakhuleka bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Inkosi iyazi esikudingayo. Inkosi iyazi esikudingayo. Inkosi iyazi esikudingayo. Inkosi iyazi esikudingayo. Hallelujah. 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 Baba siyabonga ekuseni egameni lika Jesu waseNazaretha. Wena owazi konke okudingwa impilo yethu. Baba singumsebenzi wezandla zakho, akukho nokodwa esikudingayo ongakwazi. Lithi izwi lakho wena wazi ngisho inani lezinwele zethu. Baba siyabonga ukukhonza uNkulunkulu owazi konke ngathi, okungekho kufihlekile kuwe, okungekho nokukumangazayo, ngoba wena unguNkulunkulu eqaleni namanje naphakade unguThixo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi icebo nalo ngeimpilo zethu ilona lodwa eliyophumelela. Siyahlulekisa wonke amandla namaqhinga esitha egameni lika Jesu waseNazaretha. Ekseni sizoremind uSathane ukuthi ungaphansi kweinyawo zethu ngenxa yegunya uNkulunkulu wethu ongcwele owasinika lona lokuthi sibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, sibonga igunya, sibonga uNkulunkulu wethu igama esinikwe lona elithi izwi lakho wonke amadola yoguqa yonke imlomo ivuma ukuthi impela uJesu indodana kaNkulunkulu. Siyabonga ukuzambula kwakhe empilweni zethu, nasekuseni sithi akekho omunye uwena wedwa uThixo egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Amen. Sikhonza uNkulunkulu bazalwane owazi konke ngathi, owazi konke sikudingayo. Wena ungangazi kodwa ngihlale ngithi uNkulunkulu kanduba uze uphume esibelethweni noma uhlale esibelethweni sabazali bakho, uNkulunkulu wayeseqalile waqeda ngawe. Wena umsebenzi ophelele. Amen. So okwethu ukuthi sivume ukuthi sivumela umbumbi ukuthi asithambise bese yashape ngendlela afisa ukushape ngayo. Enhlizweni yami kuhleli lento ethi ngelinye ilanga ngake ngama kule ndawo uNkulunkulu engimisile, umoya engcwele waletha umbuzo ebandleni wathi ibandla li ready yini ukuthi liyongena kwenye level ye faith. Ngaze ngathi impi yaka grade 1 ayifani ne syllabus yaka grade 12, izingafani ngisho ne syllabus yase university, kodwa konke kuyafundwa kodwa isyllabus ayifani. Nanamhlanje ngizothi kubazalwane isyllabus esesikuyona akusayona eyobisi, sekuyokudla okuqinile. Simzwile uNkulunkulu ekhuluma izolo, abanye basale nembuzo, abanye basala nokuthi kwenzekalani. Sesimuvile bazalwane, sesimuvile ekudleni kweingane, sesedleni kwabantu abadala.
ngoba liyasho izwi lithi inkosi uma isayingane ayihlukile nenceku ngoba isayingane. Ngiyaye ngithi uma ungathatha u100 uyinika ingane, an infant, ingane izobona iphepha lokudatshulwa noma lokufakwa emlomeni ngoba isayingane ayikakayazi ukuthi yini lento ayiphethe. Kuthi angithi sesishunyayezwe ivangeli elizobhalansisa izinto. Ungadideki usathana ngakurobhi athi awu nala isikhesi sekushunyayelwa levangeli leprosperity. Vele uNkulunkulu akazafuna ukuthi sibe yichaka. Wayengeke asibize ngeindlalifa kanti ifa likho. Hallelujah. Usathana uyayiletha lento yokudideka. Sonke la khona ibackground yamabandla esiphuma kuwona. Mhlawumbe omunye khona ibandla aphuma kulona wayirojwa. Manje usecabanga ukuthi namanje uzorojwa. Kanti kuhluka ama-altar. Hallelujah. Kuhluka i-altar bazalwane esizobeka kuyo ingcebo yethu. Sinayo kuthi ivalele izitsheni zebumba. Obani kanti izintsha zebumba mengathini? Ithini? Kodwa it's high time ukuthi sitshele imali ukuthi ayisezi ukusibusa, ithini esizoyibusa. Isibusile bazalwane imali. Isibusile imali, zasibusa izikweletu. Ngike ngathula ngihleli nomoya engcwele, ngikhumbula ubufakazi obenzeka ngithi 2 weeks back. Kubizwe ubaba I think wasempangeni wayicela ukuzofakaza kodwa kwafika nabazalwane ababethinta umoya engcwele. Ngibonga nje ukuthi ubaba akazange alivale lelo thuba. Wafika umama wamala wathi bazalwane benginezikweletu, abazalwane bayakhumbula. Wathi benginezikweletu kodwa uNkulunkulu uzisuse zonke. Sizokhulekela ke ukuthi kuyenzeka bazalwane ungene esikweletini. Yazi ukuthi ungeniswa yini sometimes ukuthi siyakwazi ukwenza into singambuzanga umoya engcwele ukuthi sikwenze yini. Ngoba uma ngabe umoya engcwele ethe kwenze ngeke kukustress. Umoya engcwele will provide ngoba sikhonza uNkulunkulu oprovidayo. Kodwa ngizothi ekseni noma usungenile kulezo ikweleti ezenza ukuthi ungakwazi ukwenza kahle endlini kaNkulunkulu, uma uNkulunkulu akwazi ukususela umayi ikweleti wathi efakaza la ngathi inkosi siza neyami impilo. Ngoba siyangena entweni kanti sifakwa isitha ngoba singafuni sizonikela endlini kaNkulunkulu. Usathana izolo unqotshiwe ngegama lika Jesu. Sizomtshela ekseni ukuthi Sathane usirobhe ngoba besayingane. Sesibadala siyaqonda ngekuphinde usirobhe ngegama lika Jesu. Thine yethi imisebenzi sinika uNkulunkulu. Ayingasidalela istress uthi mekuphela inyanga uthola ukuthi awusenayo ngisho imali yokuya emsebenzini. Akufanele kube njalo. Usathana izolo ubezombulwa. Angisafuna ukusho ukuthi ini kodwa siyazi. Bazalwane asime ngesibindi ukuthi uJesu simkhonzayo uyakwazi sikudingayo. Ilevel asesibeke kuyona ubonile ukuthi sifanele ukuthi sibe kuyona. Isihloko sentshumayelo yami namhlanje izwi nje kancane bazalwane bese semkhulekeni. I-conference yethu ngiyibonile i-theme ithi faith to build. Kodwa ekseni mina ngizothi faith works with the word. Ukholo alikhuli izwi lingashunyayezwanga. Uthi uIsaya bayokholwa kanjani bengashunyayezwanga. Thina sikholiwe samkhola uNkulunkulu ukuthi uzosenzela izinto ezinkulu. Sacabanga ukuthi uNkulunkulu ozokwenza engathi thina fanele sihlale sirelax. Kanti there is a part yakho ofanele uyoyenza.
ngake ngathi ngelinye ilanga uma ukubelieve uNkulunkulu for imoto qala phela uyofuna ilicense akube khona initiative nawo yenzayo ukuze ureceive lento oyikholwayo awukwazi ukuthi uzohlala ekhaya uthi ulinda umsebenzi kodwa uyifake ndawo iCV akube khona irole ozoyenza ngizothi ekseni lelizwe elikhulunywa izolo aze usathana ngakudidisi sesikuloyo level yezinto ezimangalisayo sesihlulile imali ngoba thina sindlalifa singathi encwadini ezwini likaNkuluNkulu indodana yolahleko eyanikwa imali yayo imisuse bekuyithina lapho ngoba ushilo ubaba umpostoli izolo wathi imali vele sinayo kodwa ukwenza kwethu kwenzise kweingane sayimisuse sangazi ukuthi ifanele sisebenzise kanjani kodwa umoya engcwele usikhumbuzile izolo ukuthi le mali esinikwe yona ake siqale ngoNkulunkulu kuqala simbone ukuthi akayovula yena amafastela ezulu akekho umuntu othembeke njengoNkulunkulu ake siyifide ngezwi bazalwane izwi ilona elizokhulisa ukholo lethu sikhule ekumazini sigxilile sikuye singakholwa ngomlomo nangomzimba wethu kuphela sikholwe nangempahla sibusise ngayo ngoba vele siyithathe kuyena enhlizweni yami kuke kwathi ngibe nombuzo othi ubani owayezazi esayi infant ukuthi ubani igama lakhe mina ngikhumbula ngizazi ngisayingane ukuthi ngubani kodwa kwathatha ukuthi abantu abaseduze kwami noma bangisurroundile beloke bethi zini njalo bebengibheka zini kwa register emqondweni wami ukuthi oh kusho ukuthi uzini mina lalela uyindlalifa sizoloke esikusho lokho uyoza ukholwe bese uyak-acta bayokholwa kanjani bengashunyayezwanga sizolikhuluma silikhulume bazalwane ulikhuluma kulezo ikweletu uthi weyikweletu niyahlukana nendlalifa weyikweletu usukana eduze kwami mina nginomsebenzi omkhulu efanele ngikwenze umsebenzi kaNkuluNkulu ngoba uNkulunkulu uthembe thina ngebandla lethu njobe ethemba abanye ngamabandla abo nathi uthembe thina la akuzukusuka umuntu sitsheliwe izolo kuthiwa uma singam-appreciate ubaba kuzohamba isibusiso sethu thina ngoba sila endlini ngiyaye ngithi iqanda wakwasho njalo ubaba iqanda lodwa ukuthi uma ulibheka likhipha into engafani nalo angazi noma abazwile nabazalwane iqanda lodwa elikhipha into engafani nalo kodwa we trust the process ukuthi ngesikhathi inkukhu ilifukamele khona into ezoqhamuka kodwa ngesikhathi ulibuka unento yokuthi kuzophuma inkukhu la kodwa iyaphuma ngifuna ukuthi noma isimo sakho sibona siyiqanda kodwa trust the process sifukanyelwe ngezwi inkukhu izophuma kuwena ungasibheki isimo sakho bheka ofukamele ukuthi unjani wena uzophuma njengalokufukamele noma wena uyibona ungafani naye uyiqanda kodwa trust the process wena ufukanyelwe izulu ngezwi alifunga uNkulunkulu wathi ngilifungile ngoba akekho ngaphezulu kwami ngilikhulumile liyakuba njalo aliyobuyela emuva lingawenzanga umsebenzi izwi likaNkulunkulu lelo siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngezwi lakhe iloko engizokusho ekseni ukuthi asizondle ngalo silikhulume noma isimo singafani nalento esishoyo kodwa ezisilikhuluma
isimo sizulu yaye siyenze njani sishintshe. Uthi ubaba ngelinye ilanga uNkulunkulu ayohlulwa ama-car dealers ukuthi ithi imoto yakho mefile uyibuyisele la ewayithenga khona ithola ipart entsha ibuye iqhubeka isebenze. Khona ipart onayo entsha ofanele uyilanda ezulwini, le ye faith yokuthi imali will work for you, not thina sisebenzele imali. Imali ayisebenzele thina. Singarobheki bazalwane uSathane. uSathane befuna siyoba yigqila. Let us trust the process. Uma indodana yolahleko ibuyele ekhaya iya realize ukuthi ngithola into engakayilungeli ngoba ngisebenzise ngendlela engesiyo, kodwa izange ibalekelane nekhaya. Umusa la musu ukuthi uyaxoshwa ngoba sekukhulunywa ngeimali ngoba wena ungakabi nayo. Sinayo bazalwane. Ingakho kufanele singasho ukuthi asinayo, sithi asikakabi kodwa yona sinayo. Futhi umsebenzi kaNkulunkulu uzokwenzeka ngathi. Ngicela ukufunda izwi bese siyakhuleka bazalwane. Sofunda uRomans 10 uverse 16 no 17 bese siya kuGalatians 4 uverse 7 kuya ku9. Kodwa iloko nje obese enhlizweni yami ukuthi let us trust the process. Noma uyibona ukuthi usayiqanda, but believe me ukuthi one day you will become inkukhu, isikhukhukazi. Ngelinye ilanga uzoba iqhude, uzokhonya endaweni yakho ngoba uNkulunkulu kubekela ukuthi ukhonye. Ukuthi awukakabi lokho uNkulunkulu athi uyikona akusho ukuthi awukona. Trust the process. uNkulunkulu will do wonders egameni lika Jesu. Ngicela ukufunda bazalwane. Kodwa ngicela ukucheck ukuthi ngivule endaweni right yini. Amen. Romans 10 uverse 16. Kodwa abalilalelanga bonke ivangeli ngokuba uIsaya uthi Inkosi ngubani owakholwa ngesikuzwileyo na. Ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi lika Kristu. Amen. Bese ngiya kuGalatians ngishilo ngathi ingane yayingazazi ukuthi ubani up until iloki realize ukuthi hawu ngalo ngibizwa kanje, ngalo ngibizwa kanje, yazi yabona kusho ukuthi mina lo bizwayo uma kuthiwa zini. Amen. Ngoba ngithe ubani owayizazi ukuthi ubani esayingane. Manje sesibadala sesiyazazi ukuthi siyindlalifa kanye noKristu. So nento esoyidla bazalwane asizukudla ukudla okuthambile, akusezu izambane asezukumeshwa, sesolidla nje lizambane ngeke lisameshwa ngoba amazinyo sinawo. Washo njalo ubaba ngelilanga wathi ingane emezalwa ungaze ucaba ukuthi amazinyo awekho ngoba kusuke engakaveli, kodwa manje amazinyo ayavela. Kodwa futhi mesevelile la uqala fanele enze njani? Aphume ukuze kuvela njani? Amasha lawa strong. Sesileyo level of faith, sinamazinyo amasha, sizodla into ezinkulu. Ingqondo vele isathukile ngoba ikugrade entsha, isaqakwe ile syllabus, but isikhathi trust the process. Isikhathi sothi siqhubeka will be geared yothi ikhulunywa indaba yemali ngoba singasekhona isidingo sokuthi ikhulunywe. Ovela ubone wena isidingo nayo faith conference hawa amanzi abafundisi athengiwe nje, uvela ukwenze ngaphandle kokukhunjuzwa nangaphandle kokuthi kuze kumiwe la kucelwe. Amen. uRomans 4 ngizofunda u7 no9. Njalo ke awusesiyinceku kepha usuyindodana. Kepha uma uyindodana uyindlalifa futhi ngaye uNkulunkulu. Kepha ngaleso sikhathi ningamazi uNkulunkulu naniyigqila phansi kwalabo abangasibo uNkulunkulu ngemvelo. Kepha manje njengalokhu senimazi uNkulunkulu, yebo, phezu kwalokho
niyaziwa uNkulunkulu, kukanjani ukuba nibuyele ezifundisweni zomngane ezilulana nezingelutho enithanda ukuphinda nibe yigqila zazo na? Singabe sisabuyele emumva basalwane. Thiwa sesisukile ebugqileni samadodana. Indodana ithi mesisebenza kubonakala ekhaya ukuthi akusasebenzi uma nobaba, sekhona esinye isandla esisebenzayo. Ayikazi indodana ibuza ukuthi ngawuthenga mawupende, kodwa ibonakala isifika nopende. Izopenda ngoba isindodana iyazi ukuthi kusekhaya la, and ekhaya kufanele kube khona. Ayithi indodana iqala ukusebenza fanele iphume ingenzanga lutho ekhaya. Awuqalwe wenze ekhaya ukuze uNkulunkulu akuthembele ukuphuma ngaphandle. Ake qale waziwe ekhaya. Ngiyaye ngithi ungavuma empilweni uba uduma kude, waziwe ngaphandle uthi ave ubasiza abantu, kodwa ekhaya waziwe. Ake qale waziwe ekhaya. uNkulunkulu akasibusise bazalwane egameni likaKristu Jesu, amen.